Bafethu, sinenkinga la khona umthaka la ophotsa imoto iQuantum yakaSanti. Ushayisa imoto mawehla lapha ngaseBhimbuzi. Ake ngiphinde futhi ngibekele nonke abalandeli baleli page, ngicela utholake, ucommente, uphinde ufollow ipage lami. Lo udriver wamatekisi obuke ngathi usemncane kakhulu. Abashayeli bebekhala ngaye, baze bamposta becela omaziyo noma onolwazi ngaye ukuthi akazosiza. Lo driver lo utholakale ngathi unesimo sokugula ngekhanda. Kodwa laba kade bembona bebesola ukuthi udla mhlambe izidakamizwa eyibhenywayo enzima kakhulu. Kanti abamaziyo bathi lutho-ke akazidli nhlobo izidakamizwa eyibhenywayo. Le condition yalo driver isayinto emvukayo iphinde imdedele. Into ayenzayo uma ngabe imvukile uyahayiza pray ngagxumagxumi njengomuntu osanganayo, enze konke nje okungaqondakala. Lento imenza ngisho elayisha abantu etekisini. Bathi iQuantum elakaSanti. Ngesikhathi kuthathwa le video ke le sizondlalela yona, udriver lo ubesedale ingozi. Bafethu, sinenkinga la khona umthaka la ophotsa imoto iQuantum yakaSanti. Ushayisa imoto mawehla lapha ngaseBhimbuzi. Wehlele KTT ushayisa imoto emdlile phela umthaka ukhuluma yedwa uyahayiza yabo nje umbone ehleli lapha emotweni ilapha ehlathini ushayisa imoto ezimbili mawehlele KTT ongakwazi ukumbona ukuthi ubani sacela sondele bafethu ula emahlathini ula mawudlule KTT ubhe embuzini la Smith. Ake sibhekene abakhomentile. Kukhona othe bhuti wami lo mfana wakaZulu ngasekhaya befunda eSAV, please le video siyacela uyisuse mungakwazi, please akekho grand akawadli mfethu akasekho right kanti unomndeni naye uma wakhe obhuti nosisi lento yabalimaza mfethu. Ake sibambeni lapho ke silandele ngenye comment. Uthabangena uthi ngiyamazi lo driver usebenza lana eSavannah Park eVillage. Ngangithi ubhemile mina the time ngigibele le taxi but kuyabonakala manje ukuthi uloyiwe. Sigcine ngozama ngema kwazi kwabuhlungu ngiyasola uqala uphithanelwa yikhanda. Engathi angasizakala shame. Ngiyacela ukuthi ke ulike, ushare, ucommente, ungakhohlwa njalo ukulandela noma ukufollowa lona leli page.